Siyabonga singahlala phansi. Ngifisa ngaphambi kokuba usihlalo we-district umfowethu Mashobane kanye nabahleli bosuku lwanamhlanje bacele ukuba siqale ngokukhanyisa amakhandlela egameni labo bonke abafowethu ababa zingqalabutho zaleli qembu esibakhumbulayo ngomnikelo abawudlala ngaphansi kwale ndawo yaseZululand District. Ngicela ke ukuthi ngaphambi kokuba ke ngibingelele ukuba senze leso sicelo esenziwe abahleli balolu suku baningi kakhulu abaholi esikhanyisa lamakhandlela egameni labo, yingakho ke singeke sibafunde ngamunye kodwa ngesikhathi uma sekwedluliswa i-recognition certificate yila esizobabiza khona futhi sibalule ukuthi lo mholi ungomunye walabo esibakhanyisele amakhandlela. Ngicela ke ukuba ke siphakame sonke ngenhloso yokuba sibahloniphe, sibakhumbule futhi sibakhanyisele endleleni yabo nasohambweni labo nalapho futhi belinde khona. Ngiyocela ke amalunga e-NEC akhona, usihlalo we-district umfowethu uMashobane, udadewethu usihlalo wombutho wabantu besifazane eZululand District kanye nosihlalo wentsha ezingeni le-district ukuthi bebe kanye nathi ngesikhathi sikhanyisa amakhandlela okukhumbula nokufisela ukuphumula okuhle kwengqalabutho zethu ezisenduleleyo engabe sikanye nazo namhlanje. Njengoba sinalolu suku lokubabungaza, sizokwenza nje siphangise ngoba siyazi ukuthi amadolo kwabanye bethu ingqalabutho awasavuma ukuma isikhathi eside. Amakhandlela lana akhanyiswa esontweni amele i-resurrection, ukuvuka. Ngamanye amazwi asho ukuthi lokho kuthiwa ukufa, death does not mark the end of life. Ngakho basekuphumuleni balindele usuku lokuvuka. Masikhuleke. Nkulunkulu Somandla, Baba wasezulwini, sinikela lemphefumulo ezandleni zakho, sithi Nkosi yezulu, singathi ingelosi nabangcwele bonke bangabamukela lapha uLazaro angasempofu khona, baphumule kahle kuze kuthi lapha icilongo selikhala bavuke nabo ngovuko lokuqala. Sengathi imphefumulo yabo ingaphumula ngokuthula, Inkosi bakhanyisele ngokukhanya kwayo ungapheliyo manje naphakade. Amen.
zonke izinkulumo esezikhulunyiwe nomfowethu uMncwango ehlehla ngumlando ukuthi size sifikelana sisuka kuphi sezigcwalisile usuku lwanamhlanje. Ngifuna ke ukuqala ngokuthi ngithi ngifisa ukwedlulisa ukuthokoza kwethu egameni leqembu lenkatha inkululeko kuwena mfowethu Mashobane nesigungu sakho saseZululand District ngenxa yokuthi nibe nombono. You have set the tone. Zonke izifunda seziyolandela emva kwenu. Lonyaka sesivele sesimemezele ngawo ngesikhathi sethula umgubho weminyaka engama-50 ngomsombuluko. Simemezelile ukuthi kulonyaka sizobe sibungaza iminyaka engama-50 unyaka wonke. Izifunda ngezifunda zizoba nemigubho eyehlukene la eziyoke ibungaze ingqalabutho ona kuba siyakhuluma kungenxa ukuthi khona abantu abama bahamba nomntwana kwaphinda ngene. Ngakho ke sifisa ukwedlulisa ke ukuthokoza kwethu egameni lesigungu sikazwelonke nasegameni lomntwana kwaphinda ngene la ephumule khona. Ukube umntwana kwaphinda ngene uNkulunkulu bengakambizi ubezobe ingxenye lolusuku njengesakhamuzi saseZululand District uma kuzobungazwa ingqalabutho kulesi sifunda saseZululand. Sithokoza ke Mashobane nesigungu sakho ukuba nibe nombono wokuba abafowethu obaba nomama omakade bona ingqolobane igoma osonzululwazi bethu izinsika zeqembu lenkatha inkululeko lezi uNkulunkulu asayigcinile nikwazi ukuba sihlangane nazo kanje namhlanje sizotusa uNkulunkulu ngazo bese sedlulisa ukuthokoza kwethu kuzo uqobo. When I look around, I marvel at the wealth of knowledge, skills, and experience of many years gathered together. I see around learned minds the collection of memory and ideas of what works and doesn't work in life. Lezi zinqalabutho ezihlangene lapha namhlanje zingakutshela nje uqala ukwenza ukuthi into zithi hayi that one ngeke ikwazi ukusebenza. Uthi hayi ngani lento ngibona isibathi hayi lalela ngeke ikwazi ukusebenza. Zisho ngoba sezibone kuphinda ukuthi mawenze njena akulungi. Lezi zinqalabutho futhi ukuthi mawuqala nje into zithi qhubekela phambili. Uthi awungani ungakaboni ukuthi ngenzani ithi hayi sengibonile ngoba kuqala kanje okusuke kuzophumelela. Ngakho ke uma sinibona kanjena namhlanje inhliziyo zethu ziyathobeka. Inhliziyo zethu ziyambonga uNkulunkulu. Ngiyafisa ngenhliziyo yami kube ngabe umuntu onibiza ngamunye size siyofika egcineni lena. Kodwa iqiniso lithi isikhathi asikuvumeli lokho.
kodwa phakathi kwenu uma umuntu nje egijimisa amehlo enibuka nonke uyakhumbula igigaba ezehlukeneyo. Mama ungoyazi ukuthi Jesu mayekhumbula impilo yasesikhaweni ukuthi ayinjani. Mhlambe nawe uyamangala ukuthi kodwa uNkulunkulu kwenze kanjani bengiyaphila namhlanje. Umuntu ngamunye uma simbuka sikhumbula igameko ezenzeka around impilo yakhe la ephila khona, siye sithi sinesizathu sokuba uNkulunkulu simbonge. When I look around, I see men and women who saw the good times and bad times of the IFP and Prince Mangosuthu Buthelezi. Uma ningaxoxa umlando ngamunye nonke, Babu Lucas, Mntwana waseNkombabantu, bantwana nonke, Dokotela Mayise nonke, manje ngaxoxa umlando ngamunye about the good times of the IFP. Niphinde nedlule futhi about the bad times of the IFP. Nikubone konke. Futhi niphinde uNkulunkulu wanibusisa nina. Naze nabona iqembu lenkatha libuyela in its good times, where the IFP was a choice of the people and the voice of the people in South Africa. When I look around, I also see heroes and heroines who can vividly tell the story from the times of apartheid through the times of the birth of our democracy and to the times of 30 years of democracy with fulfilled and unfulfilled promises. Mayo umuntu enbuka, one sees the reservoirs, the repositories, and the fountains of knowledge, experience, and skills. Ukubele minyaka eseniphilile nonke nanithola ithuba lokuba ulwazi lwenu luhlonishwe ngokuyilo. Ngabe nonke ningo honorary doctors. Ngoba ningakhipha umqingo umuntu ngamunye uma ekhuluma ngolwazi inzulu lwempilo. Ngamunye ngabe ningabahlonishwayo njengodokotela ngoba imkhakha endlule kuyo empilweni yenu makukhona ningakwazi kuncane kakhulu futhi akunamthelela elingakwazi uma kuqhathaniswa nalokhu enikwaziyo. Ngakho kuma sinibona thina namhlanje sizizwa sinokuvuseleleka, sizizwa futhi sinesibopho esijulileyo ukuthi umsebenzi umntwana waphinda ngene awushiye emahlombe ethu nasezandleni zethu siuvikele size siwedlulisele kwisizukulwane nakubahola abalandela emva kwethu bese sihlala nathi sifane nani sibuke sibalekelele futhi ngolwazi ukuthi umbono womntwana waphinda ngene bazowuyisa kanjani phambili. Ngifisa ukuthi ke kinina nonke bobaba bomama bomkhulu bogogo enikulesi sigaba seyinqalabutho, you remain the landmarks, nizikhonkwane zeqembu le-IFP okwaziwayo uma sinika lezi certificate sokunika zona abanye benu bofike bayigaxa obondeni emakhaya
abanye bofike bayilamelise phansi odongeni ukube besinendlela besiyohamba umuzi nomuzi siphethe isikhonkwane sifike sisibethele bese sisipenda ngopendo omhlophe ukuthi nodlulayo ethi mayibona ethi yini lena bese kuthiwa uphawu lwesikhonkwane seqembu lenkatha yenkululeko olapha ekhaya. Nifana nembhoshongo. Imbhoshongo njengoba siyibona imbhoshongo edonsa edonsa ama cell phones ethu ebaseyintabeni kodwa noma uhamba ubone lo mbhoshongo nifana ncamashi nembhoshongo ye-IFP ukube besinendlela besiyofika emakhaya enu sibeke umbhoshongo nombhoshongo wonke umuntu odlulayo mayethi ngowani lo mbhoshongo kuthiwa uphawu lweqembu lenkatha yenkululeko olukulomndeni. Namhlanje ke sithe asizohlangana kanye nani to recognize and appreciate your role and contribution, because without you the late Prince Mangosuthu Buthelezi would not have gone the distance he did. Wayengeke umntwana waphinda angena lihambe ibanga akwaze ukulihamba ngaphandle kwenu. Nanifana nenjini kuye. Nani izinsika kuye. Wayethi mayithola ukungqubuzeka ethi mayibheke emaceleni bona nina afikelwe ngamandla okuqhubekela phambili. Ngakho ke uma sicela ukuthi sizokuba nani, we just want to say thank you. Ukube besineyinkulungwane neyigidi zemali besizokunipha yona njengophawu lokubonga kodwa imali iyaphela ke. Futhi besingahle sinidonsele igebengu ukuthi ningalali namhlanje uma besinganikeza imali lokho esoninika khona kwedlula noma isiphi isipho esishabalalayo ebesinganika sona kuyohlala kuwuphawu ukuthi abaholi beqembu lenkatha yenkululeko egameni lomntwana kwaphinda ngene bakwazi ukuba basihloniphe futhi babalule iqhaza nomnikelo esawenza eqenjini lenkatha yenkululeko nasemnikelweni wezwe uqobo. Njengoba umntwana wenkombabantu ekhona phakathi kwethu emlandweni uyohlala emile ukuthi ngaphansi kweqembu le-IFP waba ungqongqoshe wokuqala emnyangweni wezemfundo. Nakuba kuyakhulunywa nganoma yini okukhulunywa ngayo namhlanje kodwa owabeka isisekelo umntwana kaNkombabantu. Sibonga uSomandla ke ukuthi njengoba iqembu le-IFP ngomhla ka-21 March lizobe lihlanganisa iminyaka engama-50 niseyingxenye yaleli qembu. Abaningi abasungula leli qembu abasekho emhlabeni. Ingcosana yahamba yalahleka endleleni. Bekusifaneleke thina ukuba sithathe isifundo futhi sisike ipattern ekwethembekeni kwenu. Iminyaka engama-50 akusinto okudlala. Ukulandela into iminyaka engama-50 ingena ezigodini ukhuphuke nayo uzubuyele esicongweni la yayikhona ukwethembeka okumangalisayo okusenza sibe nokuyiqhenya ngani. Fisa ukuthi ke kulowo muzwa ngininikeze isiqiniseko
ukuthi leli qembu lenu enadlule ezikhathini ezinzima ngalo ngisho nawe ngabe nihlele emakhaya niphumule ngokuthokoza ngokwazi ukuthi umntwana okwaphinda angene wakhanda insizwa nezintombi washiya kuzo iqembu lenu futhi liphephile ezandleni zalo. We therefore meet today to recognize your immeasurable role and contributions you made over years as members and some as leaders of the IFP at various stages of your lives. Abanye benu abakazi babe sezingeni lokuhola kodwa baba ngamalunga athembekileyo. Bambalwa abantu abakwazi ukulandela into iminyaka engama-50 bengabalandeli bengazange babe sezingeni lokuhola. Kudinga abantu abanomqondo ojulileyo nabaqotho nokwethembeka ukuthi kule ndlela ngiyolandela ngesekela ubuholo phambi kwami kuze kufike la uNkulunkulu engibiza khona. Abanye benu babe nethuba lokuba ngabaholi. Sadlula isikhathi sokuba babe ngabaholi sebengabalandeli namhlanje. Kukhona abaholi abathi mase bephumile kuholeni bese bengaholeki ngoba sebeke beza ukuhola. Ni uphawu nesifundo esihle ukuthi noma senike naba ngabaholi kodwa nithi uma isikhathi seni sesedlulile nithi igubha idedelane niholeke bese nilandela abaholi besikhathi esikhethiweyo. Yisifundo ke lesi ngisho nakubo bonke abafowethu laba abaseyintsha ngeminyaka ofuneka nisicoshe bo comrade. You will never be a leader until you die. Your time will come and it will pass. And when your time has passed, give support to other leaders. Futhi uma ufuna ukuba umholi. Futhi uma ufuna ukuba umholi. Ubofunda ukuholeka ngesikhathi ungakaholi. Ngoba uma ufuna ukuba umholi kodwa ungaholeki ngesikhathi kungakabi usi umholi kuyothi mase kuyisikhathi sakho sokuthi uhole nabantu bayonqaba ukuhola umholi okade engaholeki. Ngikusho ke kini lokhu ngoba thina sinomthwalo ukuthi iqembu lenkatha yenkululeko njengoba umntwana washiya ezandleni zethu siqhubeke nombono umntwana okwaphinda angene bese siledlulisela kubaholi abeze emva kwethu. Uma abahola beze emva kwethu bengaholeki siyonqaba ukubanikeza into enhle eyasho umntwana okwaphinda angene ngoba uyofika iphe ezandleni zakhe. We will hold on until kuze kuqhamuke abaholi abayothina siyaholeka, and then we'll hand over the leadership bese sibuye emva kwabo sithi ke sizoba ama backbenchers supporting you with ideas and views in order to take the view forward as umntwana okwaphinda angene wanted South Africa one day to be led by the honored values of the IFP. Ngakho ke bobaba bomama bancane kimi abangomkhulu kini ngoba mina umkhulu wayemdala kakhulu ngobaba nje impela bonke labo engibabona lana basemnyakeni kababa. Ngakho ke ngithi ke bobaba bomama njengeyinqalabutho zethu ninaso sonke isizathu
sokuthi manihamba nihambele phezulu. You have every reason to walk tall because you became honest in your journey as followers and as leaders of the IFP up to now. Ninaso sonke isizathu sokuba nishaye ehlombe nithi senze kahle eminyakeni uNkulunkulu asiphe sona ngoba umnikelo wethu awuphelelanga obala. Akhona amaqembu esingakhuluma ngawo, amanye ayaphila kodwa phila awasekho, sekumndondo nje. Bonke abalandela lo mqondo noma besaphila bayebesho ukuthi we wasted our time. This did not work. Anisho njalo nina. Mangibuka umlando weqembu lenkatha yenkululeko, nibuka umnikelo womntwana kaphinda ngene, nibuka umnikelo wenu uqobo, niye nisho ukuthi umnikelo wenu awufananga nezithukuthuku zenja eziphelela eboyeni, kodwa umnikelo wenu nikwazi ukubona ngoba iqembu lenkatha yenkululeko ezikhathini ezinzima edlule kuzo liyakhuphuka manje njengebhanoyi likhuphukela ukuba liyothi caba baba bese lihamba uhambo olude emveni kokuqala uhambo lwalo. Yiqembu lenkatha yenkululeko kuphela singababalo omafika izolo ngonyaka odlule okhethweni. Amaqembu nje amadala onke inombolo zashona phansi okhethweni, noma ngabe ukhuluma ngo-ANC inombolo zashona phansi. Democratic Alliance inombolo zashona phansi. Ukhuluma nge-Freedom Front Plus inombolo zashona phansi. Ukhuluma nge-Economic Freedom Fighters inombolo zashona phansi. Onke amaqembu amadala ngonyaka odlule they failed to pass the test except the IFP. Ngithi ke angathi omunye uyacampaigna ngoba yiqembu lakho cha. Ibalo uma ubheka izibalo zangokhetho lwangonyaka odlule, iqembu elaba namavoti akhuphuka kunangokhetho luka 2021 no 2019. Iqembu futhi elaba nezibalo zabantu abangena eParliament inombolo ikhuphukile kunokhetho luka 2019 kwaba iqembu le-IFP kuphela. Ngakho ke ngithi ninesizathu sokuhambela phezulu ukuthi umbono wenu nenkolelo yenu iyaphila. Umbono wenu nenkolelo yenu iwuhulumeni emazingeni omasipala. Umbono wenu nenkolelo yenu ihola uhulumeni ezingeni lesifundazwe saKwaZulu Natal. Umbono wenu nenkolelo yenu uyingxenye la kuthathwa khona izinqumo kwiCabinet yaseGauteng. Umbono wenu nenkolelo yenu uhlala etafuleni elikhulu elithatha izinqumo zezwe laseNingizimu neAfrika okuyiCabinet. Iqembu lenkatha yenkululeko linamalunga amane ayizwi lenu nawumphumela wenu namele umbono wenu. Ngakho you have every reason to celebrate your role, your contribution, and the time you invested in the IFP. Surely, the IFP belongs to the future as the important player in the political landscape to shape our country and its citizens. Iqembu lenu
lizoba ingxenye yamaqembu ayongena emlandweni ukuthi kusukela ngo-2024 la qhamuka nezixazululo kwezemigwaqo, kwezokuphathwa komasipala kanye nokuthuthukiswa kobukhosi, kwezokwenziwa ukuqashwa kwabasebenzi kube ngokuprofessional, nakwezokugcina kwezemvelo. Iqembu lenkatha yenkululeko liyongena emlandweni nasekuqandeni nje umbono omusha weNingizimu neAfrika. Iqembu lenu seliyohlala lisemlandweni ukuba libe ingxenye yokuba ukwakhiwa kabusha kweNingizimu neAfrika ngo-2024 kuya phambili, nibe ingxenye yabantu abaqhamuke nama-blocks, neza nosimende, neza namanzi. Nathi izwe lakithi emveni kokwehluleka ukuhlangabeza izidingo zabantu bakithi ngokupheleleyo, lingene kwisigaba esisha esizoba nomehluko empilweni zabantu baseNingizimu neAfrika. Okubaluleke kakhulu kodwa ukube nani ingekho, mancane amathuba ukuthi iqembu le-IFP ngabe lilali khona, kodwa isiqiniseko esinaso ukuthi ubukhona benu yikho kanye okwenza iqembu le-IFP ukuba libe kulesi sigaba elikuso namhlanje. Ngakho ke egameni lethu sithi kunina, thank you for your efforts and contributions to hold the fort till this far. Dr. Umayise Mashasha, you can't believe. Why is Moses Mabhida uDr. Umayise silauncha imanifesto ngonyaka odlule at his age? Undodakazi uyangifonela ntambama uthi ubaba simboni. He might have not been able to identify ibhasi asuke ngale Friday. We are worried. Thanks God, Baba Mayise wahamba wazafinyelela ekhaya. Sithi ke thank you to all of you for having held the fort till this far. In the life of the IFP, you are living testimony of people who walked in faith in the beliefs of Prince Mangosuthu Buthelezi and the IFP. As I conclude, I want to urge you to continue to hold the fort. Qhubekani nibambe lenqanawe yeqembu lenkatha yenkululeko. Qhubekani nisebenzise ulwazi lwenu nolwazi nzulu lwenu ukuba niseluleke thina singabaholi beqembu lenkatha yenkululeko esikhathini samanje. Qhubekani futhi uma sinicela ukuba nisibhalele amaphepha, nivume ukusebenzisa ulwazi lwenu ukuthi lokho enikwaziyo nikuqophe phansi ukuze kusale kuyifa lezizukulwane neNingizimu neAfrika. Njengoba umfowethu Mpangazithe eshilo, kunesinqumo seconference ka-2019 esathi akukhandwe umbutho weyingqalabutho ze-IFP. Sizolihlela usuku ukuba sibe nomhlangano omkhulu la sizosungula khona umbutho weyingqalabutho ze-IFP ukuze libe yigula lokucabanga. Uma sifuna ulwazi lwenu
sikwazi ukunivakashela kwi-WhatsApp group yenu njengey'ngqalabutho zeqembu le-IFP. Qhubekani nibe umgogodla weqembu le-IFP. Qhubekani nibe yifa leqembu le-IFP. Njengoba ke sinibonga and also recognizing you today for your contributions you made in the life of the IFP and also supporting umntwana kwaPhindangene. Our prayer is, may God give you good health in your advanced days of your lives. Niqhubeke nibe zinqolobane nezingqalabutho zeqembu lenkatha yenkululeko. Sinifisela ke impilo enhle nende engenakho ukuba nomkhuhlane eminyakeni uNkulunkulu anabele yona. Hlale nazo ukuthi niyigugu lethu esiqhenya ngalo. Masifunda imibhalo sibona amagama enu, inhliziyo zethu ziyesithokoze ukuthi nampa esihleli ehlalweni ngenxa yomnikelo abawenza benzela izwe lakithi. Manihleli ke emakhaya, ikakhulukazi omama ogogo, nisikhulekele. Khulekele ukuthi umbone umntwana kwaPhindangene esikhathini esiseduze kube yiwona obusizwe lakithi. Ngoba ekugcineni kufanele kube njalo, ngoba konke kwehlulekile. Kuyachibiyela, kuyazanywa ukubumbwa, kuchibiyele, kodwa kwehlulekile ukwenza uguquko olupheleleyo. Kuyoze kufike ilanga la umbono umntwana kwaPhindangene ngaphansi kweqembu lenkatha yenkululeko kube yiwo oyizwi labantu baseNingizimu neAfrika. Sinifisela ke okuhle nokumhlophe kodwa kule minyaka uNkulunkulu anabele yona. Niyohlala njalo ningamaqhawe ethu esiqhenya ngawo uma sinikhumbula noma sinibona noma sifunda ngamagama enu. Siyabonga kakhulu kuba nivume ukusuka emakhaya nihloniphe isimemo sethu despite ama hardships, kwenye inkathi even ukusukuma noma ukuhlala, kodwa nithi ngoba iqembu lethu lithe lifisa ukuzosibungaza nithi sizokuya. Siyabonga kakhulu mphathi ohlelo.